kuvameke lo musa kuvamele ibusiso phezulu empilo yakho. Pastor Winning lo obuye ke awachaza amaphupho, kodwa ke uma ukuthi unaso isifiso sokuthi ke usilandele phela, silandele bese ke unikela kwi-channel yabo, lokhu kuyasithokozisa kuyikhulisa ke-channel yabo. Sibusiwe lesiphayo inamba ke uyisensa ngoba uyimember noma uyacontribute ku-channel kuphela, ngaloko uyiyekela ungayisebenzisi. Senza kusongolana kusenga 5 times noma kuphela WhatsApp yangifonela abantu bayathanda WhatsApp. Akuvumeleki ukuthi ukwenze lokho, angifisi futhi ukuthi ngikhulume nawe via WhatsApp. Sibeke udawula amaphupho thobekile thobekile izondana icele. Amen baba, ngicela ukubuza ke la kuchazana ukuphupha umyeni wakho ekhala. She dreamed of her husband. He was crying. Asazi ukuthi bekhalelana, kodwa ke nake singakusho ngokuphupha umuntu wakho, boyfriend, girlfriend, your partner crying. One, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu wakho kuyaba uphawu oluthathwa njengoluhle uma ekhala, ngoba lokho kusuke kuvamile ukuthi kuveze ukuthi ngenze kukhonjwa ukuthi lo muntu uzokwehlelwa isimo esizomlethela injabulo ngemumva kokuzwa indaba ezinhle. Futhi mhlawumbe umuntu njengamanje obhekene nesikhathi esingesihle, kodwa maduze ngahlehlelwe yiwunto yisibusiso esithize esihle esizoletha injabulo phezulu empilo yakhe. Yabo kuvamile uma umuntu ezoba nemizuzu emihle injabulo ebonakala ekhala, kodwa kagcini lapho. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu wakho kuyaba uphawu olubi noma njengolubi uma ekhala, ngoba lokhu lungaveza ukuthi kungenzeka lo muntu ubhekene nalo usisi nencindezi, noma ke omunye ngathi ke kuneyilingo neyivivinyo, okanye ke uyalingeka kakhulu noma uyavivinyeka kakhulu, uyabona. Ngakho ke lo muntu udinga ukuthi wena ube umuntu omesekayo noma omlalelayo ukuze ezokwazi ukugonyuluka ngalento emidlayo ngaphakathi ewusizi noma eyincindezi noma ke eyizivivinyo eyilingo le efuna uyagonyuluka ngayo kuwe maduze, yabona. Noma uzogonyuluka maduze, kodwa ke akupheleli lapho. Number 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ke umuntu wakho kuthathwe njengophawu olubi uma ukuthi ke uyakhala lo muntu, ngoba lokusho kungenzeka lo muntu ubhekene nobunzima noma ubhekene ney'nkinga ezinkulu ezimkhathazayo njengamanje. Awubuphi indlebe umuze ukuthi indlebe emnandi. Siyabonga.